ebuhlungu kakhulu ukulahlekelwa umntwana wakho okanye umzali. Bize apha ngoba asiqhelanga lento ukuthi kusweleke abantu abaninzi kangaka ngexesha elinye. Umengameli ushayele ihlombe uhulumeni wesifundazwe i-Eastern Cape ngokusukuma ngokushesha ukusiza abantu kule nhlekelele. Okwamanje abantu abalahlekelwe amakhaya abo basagcinwe eindaweni eziphephile. Sifika apha ngoba kusweleke abantu abaninzi kakhulu, eyona into enza ukuthi inhliziyo zethu ngempela zizwe ubuhlungu kakhulu ukusweleka kwabantwana abathathwa basebhasini or iteksini ngamanzi basweleka. Bangama-78 abantu abashone kule nhlekelele. Namhlanje kutholakale isidumbu esisodwa. Uhulumeni wethembisa abantu ukuthi uzokwenza isiqiniseko sokuthi bayalithola usizo. Eyona into esizawuyenza njengohulumeni sizawuyenza sure ukuthi uncedo lube khona. Asifuni ukuthi nihlale apha kule ndawo ixesha elide njengoba uPremier eshilo. Izakhamuzi ziphinde zathola nethuba lokuxoxisana nomengameli ngosekwenzekile kusukela kwehle lomshophi. Eminye imizimba siyifumana ngokwenyuka kuba sinyusa inkambo le. Indaphi imizimba esiyifumanayo lamini ili-11 u11 ukutsho. Uhulumeni wesifundazwe uhlela ukuthi kube nosuku lokuzila ukukhumbula bonke abantu abashone kule nhlekelele yezikhukhula. Sicinga ukuqulunqa ilanga apha ephondweni lokokuba sibe ne-provincial day of mourning president esizawuqinisekisa uba wonke umuntu weprovince kuloo ndawo akuyo ngelo xesha ngaloo hour esakuyibeka uyawuthi akwazi ukuthoba umnqonqo anqwale anike imbeko kwaba bantu abathe bangamaxhoba ezi zikhukhula. Izidumbu eziningi sezihloliwe ulibofuzo, imindeni yazo yazihlonza. Kuyaqhubeka ukuthungathwa kwabanye abantu abangakatholakali. Umengameli ugcizelele ukuthi ukuguquguquka kwesimo sezulu kuzobhungwa ngakho engqungqutheleni ye-G20 ezobanjelwa kuleli ngoLwezi.